hey nginenkinga lapha. Sometimes ngibona ngazuthi mhlambe ngiyayibambezela uma ngiye esontweni. Why? Esontweni ziningi iy'nkinga ey'khona. Abantu bakhona banakana kakhulu, yabona? Lezi zinto ey'ncane ey'ngekho bay'naka, bathanda ukwakha iy'ndaba. Tshwaleni ungafika manje ufica abantu bedakiwe manje kuthiwa mfowethu. Kuninzi kulindelwe bhuti phela buka manje siqeda ukuyisa ihenisi yokuqala, eyesibili le. Kodwa ayikhululeka mfowethu sosikhava isikole. Uyabona? Kusetshwaleni. Kuningi sikulindile mfowethu. Yes. Esontweni ungasuka la uze uyofika ngazi esiphingo uhamba ngeenyawo umfundise nemoto ngeke aza kulayisha. Kodwa wonikelayo ukuthi le mhlathi yezinja lena ithenga imoto. Sokumele sihambe manje mina engithenga imoto ngithengela umfundisi sokumele ngihambe ngeenyawo. Lishisa kanje. Linetha. Izulu lisina kumele ngihambe mina ngeenyawo. Bafowethu la ngintshela. Kodwa mangathiwa kubeka iminyango emibili la eminyango kule minyango le okanye ngibeke kanje le ndaba. La kunokuphila khona akuvamile nje ukuthi kube easy. You understand? Akuhlezi kunezipho because usathane ufake khona amazipho entweni right. That is why impukane kumele uyilokhu nje kudleni. You understand? So endaweni yotshwala idakwa mina bafowethu ngizonitshela njengamanje idakwa zingafika la abane shane ekhumula namazinyo sasa iyophela leyo nto leso siphuza sonke futhi ebhodleni elilodwa le-black. Esontweni ungathinta ikhaphu lomunye umuntu ngomlomo kanje liyowashwa. Umuntu nomuntu uphuza ngekhaphu lakhe. Yini lento esesontweni kanti?